lento Bishop lento yokuhlaseleka kwezimvuselelo into ekhona. Ikhona. Angithi Nceku. Yo. Akukona ukuhlaseleka kwemvuselelo. Mawungabuza nje. Mathiwa singakhuluma iqiniso. Asikuyeke nje Nceku enkosi ukukhuluma amanga. Masingakhuluma iqiniso elimsulwa. Umuntu kaNkuluNkulu oshumayela ivangeli uyazi ukuthi uyahlaselwa. Uyahlaselwa kakhulu futhi lento ifuna abagcotshwa. Yeah. Angisho abantu bamagama mina abapostoli. Ngisho mina umuntu ogcotshwa uNkulunkulu. Umuntu ogcotshwa uNkulunkulu uyalandelwa. Ingabe ulandelwa ngesifazane? Ingabe ulandelwa ngemali? Ingabe ulandelwa ngempakamo? Zo 3. Yo. Mfethu. Imali ingozi kwiministry. Isifazane siyingozi kwiministry. Impakamo ingozi kwiministry. Iyona ke lento limaza abafowethu. Usathane ke wayibuka lento. Wabona abantu abashumayelayo baswele. Avela thatha intombazane. Ayilethe kwiministry. Intombazane mekuyangena phakathi kwankosikazi wakho. Now inemali isuka imdudula unkosikazi. Emfethu ngikutshela iqiniso iyamdudula unkosikazi ayomale ukuthi unkosikazi ibe seyiqala ke lentombazane ishaya umthetho. Angithi nemali. Yo madoda. Ifaka imali. Isuka ithenga inhliziyo yakho. Uyabo? Hayi ngoba isuka ithanda mcotsho. Isuka ithunywe isitha ukuzodestroya iministry. Wonke ama ministries uma abapostoli abashumayela ivangeli bengaphumela obala bengaye ebantwini baye kubantu bakaNkuluNkulu bayocasha kubantu bakaNkuluNkulu achaze athi mfowethu ngiqala iministry la ngihamba nonkosikazi unkosikazi angisamfuni masekula unkosikazi uyangidina masekula iministry yami mfowethu ayisaphili iyagula bakhona odokotela bebengamlapha manje akuhanjwa mase ugwazekile isipikili isho ukuthi uSathane uyawathumela amadimoni naye lo thunyiwe usuke engasi ayikho intombazane engathi nje enkonzweni kuyakhonzwa isithanda ubishop hayi Nceku Nkosi ngishumayela kangaka sekunentombazane eseyingithanda la esontweni hayi ngoba ingithanda ithanda uJesu sometimes kumina lento izihlulele kuphi enyameni idestroy ke manje umshado wami sengizothanda intombazane ke manje umkama ngisamthanda usemubi noma kade emuhle angisamthanda yini yenza lonto isitha njengaloku usisi lo wayechaza lo ubumbuza ukuthi uba destroy kanjani ama ministries kaphela kanjalo aphela ngenxa ukuthi awubi nalo iqiniso usuke usaba mcotsho uyabo mathwanye manje ngumbishop ngumbishop angithi Yes. Manje njengoba ngumbishop Nceku Nkosi ngine ministry uNkulunkulu engibeke kuministry engaka uma kungenzeka manje ngitholana manje kuvezwe ihlazo lami uthi mina ngidlala nabantu besifazane injani le nto ilimaza abantu abanganani ayilimazi ministry yami kuphela ilimaza abantu bonke ngoba kunabantu abase faith mission abebengethemba kunabantu abase Assemblies of God abebengethemba kunabantu abase gospel abangithemba egospel bangibhekile ukuthi uhambo lwami lunjani angithi uyabona ke kufanele ngihambe phambi kwabantu nginjani ngingenacala ngigada unkosikazi wami okokuqala njengoba ngiphuma nje akube unkosikazi wami weneme ngalento engiyenzayo ujabulile ngoba uma engajabule unkosikazi ingaka isitha siqala la ekhaya sizodestroy umusi ukuthi ukuze kufele la verse elithi umuntu ma efuna ukushumayela izwi likaNkuluNkulu angithi uyabona ufuna ushade phaqalephi la ekhaya so uma ngifeyila umkami ngeke ngime epulpit umkami mangame epulpit ngimfelile uzobheka phansi ngilifeyilile ke nebandla lakhe angithi uyabona ingakho ke abapostoli nababishop nabefundisi nenceke zikaNkuluNkulu Nceku Nkosi abekho abantu abadinga umthandazo njengamadoda kaNkuluNkulu amadoda kaNkuluNkulu asengxakini enzima akulula ukwehla kade sewuphezulu ayinto engelula sengihamba ngeimoto ezinzima ngiyahlonishwa ngiyaziwa uzosengilale ehotela nentombazane uthe ebuya lapho unamahloni uma umbone seshumela kakhulu engaphenduki ukufa lokho spiritual feel abesefuna izinto ke zokubulala unembeza afuna amawayini iqala lapho nje iwayini ashaya iwayini elincane
ashaya amaklasi amabili abeseshaya kuya ngokuya aqede fileke mfethu. So ngisho ukuthi usizi lo nje bayebeka ziningi into ayikhuluma eziqede umsebenzi wenkosi. Yo mabishop khona ufuna ukueda kuloko. Hayi. Ukuthi iqiniso lithi uma ngabe njengami ngizokhuluma ngesideni lami njengomama ukuthi uma ngabe ukuthi uNkulunkulu ukwenze umama ukuthi wagana inceke ube umuntu othandaza ngempela ngoba ikona ukwenza ukuthi noma impi ihlasela odingabi nawo amandla. Yes. Ingabi nawo amandla ngoba ngiyakhumbula mhla ngale date kakade kuzobanjwa delivery uNkoliso. Sigange 40 days ngalo mina. Gange 40 days ngiyakhumbula ukuthi ezweni likamoya uyazi ngangibona kwakuyiring eyiphuma la iye kusho ukuthi yena ubaba wevele akhava angathi useglassini wengathi useglassini move nalo le glass. So le ring ayiphuma la iqonde ngqo kuyena ithi mayifika kuyena kuba ngathi umuntu uyiphebeza ayibuyisele emuva lento iphinde futhi kwazi kwabe kathathu iphuma iqele liye kuyena ifika ivimbeke lapha iphinde ibuyele emuva kodwa kuba ukuthi uNkulunkulu akavumanga ukuthi ngibone ukuthi iphuma kubani le ring kodwa ngangiyibona isuka nje la ithi iqekelele yepulpit iqonde ngqo. So kanti uNkulunkulu ke into ivele ikhona la uNkulunkulu kwasebenza ngendlela asebenza ngayo ke ukuthi ke akhululeke lo mntwana egameni lika Jesu. So umkhuleko ke ubona ke uvimba zonke lenkinga owabakhuluma ngazo ukuthi indoda inceke ivikeleke ubiza nje ubiza umthandazo awukwazi ukuthandaza amakhona ingxokozelo makune ingxokozelo nje ekhaya angeke uzokwazi ukuthandaza. So uNkulunkulu naye uhlala enhlizweni. So manje inhliziyo makuyonakala awuzothandaza umthandazo yapi. So make ngoba nenkinga lekhaya ayikho into ezohamba iyoshumayeleka ngaphandle ngoba vele sisiyazi siqedile ngawo vele uma lapha ngenkani uzobe usuzimele nje kodwa uNkulunkulu uzobe ngekho kulo yonke uzobe semela igama lakhe uNkulunkulu uyahlonipha uyalimela kusale semela igama lakhe ngoba uNkulunkulu ukuthi awungathi masuphumile ufike ubuye ungasebenza kodwa usukuzenzela nje into esuke ingekho.